Siphinde sinibingelele futhi. Namhlanje sizokhuluma ngokuhlola as individual. As individual sizokhuluma nje ngokuhlola ukuthi uma uzohlola kuyenzeka ukuthi umuntu ezohlola ehamba yedwa. Kuyenzeka umuntu ehlole ehambela yedwa kangangokuthi ukufika umuntu mezohlola ehambela nje yedwa ezenzela nje into zakhe akufani nokusuke uzohlolela omunye umuntu. Kuyafike kuyenzeka umuntu efike ezoyihlolela yena ngeenkinga zakhe noma ngezinto ezimhluphayo, ngezinto ezenzeka empilweni yakhe. Kuyenzeka ke kwesinye isikhathi uthola ukuthi uma umuntu efika ezoyihlolela yena ngezathu zakhe ezithize ezifana nokuthi ubona izinto empilweni yakhe zingahambi kahle, noma ke ngichaze kanje ukuthi kubaluleke ngani ukuyihlolela wena. Ake ngichaze nje kanjalo, ngithi kubaluleke ngani ukuyihlolela wena. Kubalulekile ukuyihlolela wena ngezathu esithi usuke ufuna ukuba nolwazi lokuthi kwenzakalani ngokwempilo yakho, noma kuyenzeka omunye umuntu ethi yazi ngiyasebenza mina but angiyiboni direction yempumelelo noma angiyiboni ukuthi ngisebenzelani. Kanti uthola ukuthi umuntu akayiboni direction because of kukhona izinto ezimbambayo noma kukhona izinto ezithinta izinto zabantu abadala ezimbambayo ukuthi eqhubeke ngokwempilo. Umuntu esebenze ehola imali enkulu but at the end of the day angaboni ukuthi imali yenzani, angaboni ukuthi yini ayisebenzelayo. So ngifuna ukuya ekuthenini kubalekile uma umuntu ukuthi uhlole. Angisho ukuthi njalo wena hamba uyohlola, kodwa kubalekile uma umuntu ukuthi uke uhambe uyohlola, ngoba kuyenzeka uthola ukuthi uyasebenza empilweni awuboni ukuthi wenzani, usebudlelwaneni ku relationship but awu understand ukuthi ama relationship wakho why ephela ngalendlela. Uthenga izinto noma uqala ibusiness kodwa uyabona ukuthi business alihambi kahle, usuneminyaka le business uliphusha but uyabona ukuthi akwenzeki ngalendlela wena ofisa ngayo. Uthenga imoto ziyafa, uthola abantwana bayandlula emhlabeni, izinto nje ezifana nalezo. Kubalulekile ukuthi kuhanjwe kuyobona abantu abasebenza ngokwesintu. Uma ufike ebantwini sifike ehlole sibuke ukuthi inkinga kungani kwenzeka yonke lento oyenzayo. Kuyenzeka nje umuntu abe nalamabhadi amancane, ethi umuntu uyahambela nje mhlawumbe edrobheni alahla imali, ethi umuntu uyahambela nje edrobheni abantu inkunzi, izinto ezijwayelekile. Kodwa kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi kunembangela eyenza ukuthi kugcine kwenzeka zonke lezo zinto lezo. Into esuke ibaluleke kakhulu ukuthi ngisho khona ukuthi kubalulekile ukuthi uke uhambe uyohlola mawumuntu, uyafuna ulwazi lokuthi kungani kwenzeka zonke lezi zinto ezenzakalayo. Kungani mawuthi imali wena uyayibamba ngezandla zakho ungazi ukuthi ngemali wenzeni. Okusho ukuthi kusuka kukho kwesinye isikhathi sike sikwelede ukwenzela abantu abadala itiye. Ayikho into ebaluleke njengokwenza itiye. Kuyenzeka ukuthi uthola umsebenzi, mawuthola umsebenzi uvele nje wena uthi hayi ngoNkulunkulu, yes uNkulunkulu ukhona futhi uyasiza ezintweni eziningi, kodwa babengeke babe khona abantu abadala noma laba abantu esibabiza ngeyidalwa ukube uNkulunkulu wayengakudalanga lokho. So ingakho kwesinye isikhathi sike sithola ukuthi izinto zethu eziningi zibambeka because of kukhona izikweleti esiba nazo ngokwempilo, ngokukamoya, ngoba akekho umuntu odalwa engafumbethe lutho. Wonke umuntu uzalwa kukhona into ayifumbethe, odinga ukuthi lento ayifumbethe kubalekile ukuthi ngelinye lamalanga uyibonge ngoba lento sokuyifumbethe iyona into eyisiphiwo kwena. So ngiqonda ukuthi kubaleke kakhulu ukuyohlola
ukuthi wazi ukuthi i-direction ukuyofuna i-direction ngoba ukuhlola kusuke kuyofuna i-direction yempilo yakho. Angisho ukuthi abantu abanayo i-direction ngendlela benza ngayizinto, kodwa sengikhuluma spiritual ukuthi kubalekile ukuhlola ukuze uzoba ne-direction. Kukhona abantu abafisayo ukuthi benze izinto zesintu because of mhlambe abakhulanga ngazo, because of mhlambe kuyenzeka emndenini zivale izinto zesintu because of abantu abadala kukhona izinto abayibalekelayo eziyizimfihlo, and manje laba bakhulayo seziyabalimaza because of kukhona amacala abangawalungisanga emumva okudinga ukuthi elungiswe ngalesi sikhathi. Ngiqonda ukuthi ke kubaleke kakhulu ukuthi umuntu ehambe eyofuna i-direction yempilo. Kubalekile ukuthi umuntu ehambe eyofuna i-direction ngezinto zikamoya ukuze nawe uzokwazi ukuthi ukhulise abantwana ngendlela efanele besazi isintu.